Sanibonani. Niyaphila bafowethu nodadewethu saseyovela emntwini. Namhlanje siyangiphathela aba bakhona ke baningi. La ikasi neziwasho eziwu-55. Zo 55 izenza izinto ezihlukahlukene kubantu. Kodwa sibese siba neziwasho eziwu-4. Lezi eziwu-4 azisali nanoma ngabe iziphi iwasho. So khona abasicelile bathi bacela si-add ezinye eziwu-2 zibe u6 sezizonke engasali, meaning iyona combo yethu yokuqala leyo. Ngizokhuluma ngisheshe ngenzela ukuthi ivideo ikwazi ukuthi kuthole konke. So la ngizokhuluma ngesigezo. Isigezo isona siwasho sala ikhasi oqala. Lesi siwasho mhlambe ngeke nezwe ukuthi kwakhona insipho yomlongwe njalo. Lesi siwasho ke sezinye zeziwasho zokuqala zala ekhaya. Okuyisona siwasho esinayo yonke lento obezwa abantu bethi ihlanganise benitshela manje into yala ekhaya endala ke ngeve kubulonge kuphela. Lesi siwasho siphethe imithi ewu48. Le mithi ewu48 noma ngabe yini yomuntu evalekile ngaso nje sisodwa siyakwazi ukwenza lokho. Ngeshwa akasambi sodwa sihamba sibe yiwasho eziwu6 manje. So igama laso kuthiwa isigezo. Lesi siwasho siyisiwasho sokuvula nanoma ngabe yini yomuntu evaliwe njenganamaphupho uma ungaphuphi noma kusekuseni usukhohliwe siyayivula. Uma ngabe unenkinga yokuvalelwa abantu emsebenzini, uzothi mhlawumbe emsebenzini into zakho kayikhanyi kahle, uye lo osebenza lapho. Uma ngabe ebudlelwaneni bakho okuma relationship ofika kuwona njalo ukukhalwa ngawe bese yaphela, uye lo olungisa leyo nto leyo. Lo isona siwasho kuphela esinaso sisebenza ngobisi lwembuzi. Phakathi kwembuzi ke nomuntu kukhona ubudlelwana kobukhona nanezinto ezilungiswayo ke. So ukuthi usindisiwe uyiNazaretha uyiSayoni noma ngabe uhlobo lomuntu nohlobo lwenkolo uyamdinga lo, ngoba lo uye kuphela okwazi ukuconnecta nawe nethonga lakho noma nawe noNkulunkulu wakho. Sikiyeke kokunye singeke sesingene sijule, ngoba nangale futhi ekujuleni uyakwazi ukungithola ikhona. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngijule ngaphezulu kwaloko uzothi ukubona bese uyacabanga. Ilona ko sisebenzela lapho sibese siphatha amathunzi. Lesamathunzi sawo wonke umuntu onenkinga yokuphuphunyelwa izisu, nomuntu onequnga, nomuntu oboshwa njalo, nomuntu ohleze esoleka entweni engayenzanga usolwe yena uyeke lo. Uma unenkinga enjalo esamathunzi ke lesi, uma ngabe waphuphunyelwa isisu udinga lo mawuzoya kogeza emthini ela ewu28 osuke niyogezwa ngawo la nisuke nigezwa khona. Nina ngicabanga mhlawumbe nisetshenziswa imithi ewu6 la ekhaya u28 imithi esetshenziswa ukwakha